Ake sibheke amaHubo 23 sizofunda amavesi abe mabili kuphela u1 no6. Kulama vesi ngifuna sibheke izibusiso ezilandela abantu abakhonza uNkulunkulu. Verse 1 no6. uJehova ungumalusi wami angikweswela. Verse 6. Impela okuhle nomusa kuyakungilandela. Imihla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Umuntu kaNkulunkulu usezwe le ndaba. Sibheka lapha sibone uDavide futhi njengomuntu owayengumalusi ekukhuleni kwakhe. Ubheka uJehova manje engumalusi wabantu bonke. Ubheka engumalusi wakhe, uzibona yena efana nemvu. Kungakho ethi uJehova ungumalusi wami angikweswela. Uqonda kahle uDavide ukuthi uma umuntu alusile impahla noma ke izinkomo noma ngabe izimvu kufanele azise endaweni enothile lapho ezizodla khona isuthe maqedane bese ziya ngasemanzini, kukhomba lokho ukuzinakekela. Kodwa uma sesiqhubeka sibheka ivesi lesithupha lapha elithi impela okuhle nomusa kuyakungilandela, imihla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Sibheka lapha sibone ukuthi abantu abeluswe nguJehova, abantu abahamba endleleni kaJehova, abantu abahamba ngomthetho kaJehova bahlala njalo belandelwa ngokuhle, balandelwa umusa, balandelwa zibusiso imihla yonke yokuphila kwakhe. Kusho njalo lapha uDavide. Ngakho sibheka lapha sibone ukuthi noma uhamba phakathi kwezixuku, noma uhamba phakathi kwezindawo ezimbi, noma uhamba ezindaweni ezinjani, uma ungumntwana kaNkulunkulu, ivesi lithi lapha impela okuhle nomusa kuyakungilandela. Kukulandela okuhle nomusa noma ngabe kunjani, noma ngabe kukhona izinkinga obhekene nazo, noma ngabe kunjani phakathi kwezixuku, wena uhlale ulandelwa ngokuhle nomusa ngaso sonke isikhathi, ngoba uhamba ngokwendlela kaJehova, ngoba weluswe nguJehova ngaso sonke isikhathi. Manje ke umuntu kaNkulunkulu, uma ubungathatha isinqumo sokuthi wena ufuna ukuthi umeluse okwelusile kube nguJehova, uma ubungathatha isinqumo namhlanje ukuthi akekho omunye ufuna ukummema ukuthi akweluse ngaphandle kaJehova, ubuza ulandelwa zibusiso. Njengoba asho uDavide wathi impela okuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Umuntu kaNkulunkulu, ngibheka ngibone abantu abaningi namhlanje abacabanga ukuthi uma behamba balandelwa imoya emibi, balandelwa ngamadimoni, balandelwa ikho konke. Kodwa ngithi kuwe namhlanje, ngisho nami ngabe hlobo luni lwezifo lwamadimoni lwane, uma ubunamathele kuJehova, ngithi kuwe uDavide wathi impela okuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Manje ngeke ngizwe abantu mhlawumbe bekhuluma ngokuthi ngihamba ngiye emsebenzini nje izinto azingihambeli kahle, emsebenzini lapho engisebenza khona ngilandelwa ngamashwa, baze bazame izindlela eziningi zokuzilungisa, behlaba izimbuzi benze lokhuya nalokhuya ngoba bethi bazama ukuthi balandule ngokuhle. Kodwa ngifuna ukukutshena ngithi wena namhlanje, uma ubungahamba endleleni kaJehova, uma ubungahamba weluswe nguJehova, umelusi wakho kube nguJehova, ngithi kuwe ubuza ulingisa uDavide namhlanje uthi impela okuhle nomusa kuyakungilandela, imihla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova. Umuntu kaNkulunkulu, thatha isinqumo ke namhlanje. Thatha isinqumo ke ukuthi iyiphi indlela ofuna ukuyithatha. Thatha isinqumo ke ukuthi ufuna ukuba umalusi wakho kube ngubani. Thatha isinqumo ke ukuthi wena ngokwakho ufuna kube ngubani okushayela imithetho. Uma ubufisa ukuthi kube nguJehova, nquma namhlanje. Ake sikhuleke. Baba wethu, siyabonga ukwazi ukuthi ungumalusi wethu, ngaso sonke isikhathi siyawulandelwa ngokuhle uma sihamba kuwe. Konke ke esicelayo sicela ngomsindisi wethu Jesu. Amen. Ngifisa ukuthi namuhla sikhulume ngendaba yokholo. Sibheke ukuthi ukholo lweqiniso luyini. Sizobheka lapha kuMathewu 7
siqale ukufunda verse 24 to 27. Asiqale ke 24. Ngalokho yilowo nalowo oweza lawo amazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezulu kwedwala. La ithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imoya, yayishaya leyo ndlu, kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe idwala. Kodwa yilowo nalowo oweza lawo amazwi ami angawenzi uyakufaniswa nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo phezulu kwesihlabathi. La ithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imoya, yayishaya leyo ndlu, yawa, kwaba kukhulu kuwa kwayo. Bantwana bakaNkulunkulu, uma benilalele kahle lapha besifunda khona, nizinike ithuba, sibheka ukuthi kunezinhlobo ezimbili lapha uJesu zabantu akhuluma ngabo. Owokuqala umuntu akhuluma ngayo ukhuluma ngomuntu owakha indlu yakhe edwaleni, owesibili ukhuluma ngomuntu owakha indlu yakhe esihlabathini. Njengabantu ke abaqondayo ngezakhiwo lapha ezweni, siyaqonda ukuthi ngaphambi kokuba wakhe indlu kufanele uqiniseke ukuthi leyo ndlu ifoundation yayo ishonile, imix kasimende obuyenza imix enhle nefanele ukuqina. Kanjalo ke leyo ndlu iyoba indlu eyethembekile futhi iyakuhlala isikhathi ngesikhathi eside ingazange yanyakaziswa lutho. Kodwa indlu eyakhiwe kalula nje yamiswa esihlabathini ngaba ingozi, ingachitha imiphefumulo eminingi ngoba ingawi kuwela abantu, kulahleke izimali eziningi eyakhiwa ngazo. Ngakho ngifuna ukuqala ke sibheke lapho ukuthi uJesu ngesikhathi ekhuluma, kwangesikhathi eqala izimfundiso zakhe efundisa abantu ngendlela okufanele bahambe ngayo uma befuna ukuba ngabalandeli beqiniso bakaNkulunkulu. Lapha sibona uJesu ezama ukuchaza ukholo elichaza ngokupheleleyo ukuthi abantu abafuna ukuhamba ngendlela ethokozisa uNkulunkulu bafanele babe ngabantu abanjani. Lapha uma ekhuluma ngalamadoda amabili, ukhuluma ngeyokuqala ukuthi yakha indlu yayo edwaleni. Lowo umfanisa nalowo muntu owezwa amazwi akhe uJesu maqedana awenze. Lowo owezwa amazwi akhe uJesu maqedana ebese awenza, engawezwa nje maqede abe indiva angawanaka ukuthi athini. Sibheka ke lapha sibona ukuthi umema ukuthi umuntu uthi mayesezwile lawo mazwi ebese wenza, ngoba kuyinto ebalekile ukuzwa maqedane bese uyenza. Kungeke kusize ukuthi uzwe kodwa ungawenzi. Bantwana bakaNkulunkulu, ngicabanga ukuthi akusona isikhathi sokuqala lesi namhlanje uzwa lelizwi likaNkulunkulu. Akusona isikhathi sokuqala uzwa abantu bememezela ezindaweni ezehlukeneyo ngomlayezo kaNkulunkulu nalokho abantu abafanele ukukwenza ukuze babe yilabo abalungela ukwemukelwa izandla zikaNkulunkulu ngosuku lokuphela. Lapha sizwa ukuthi lowo muntu owezwayo lamazwi bese wenza ufaniswa nendoda ehlakaniphileyo. Manje njengoba wena usunesikhathi eside wawuwezwa lamazwi, sekuyiminyaka ngeminyaka uwezwa ekhulunywa ezindlebeni zakho, isiphi isinqumo oswakwa sasithatha? Ikuphi ukwenza okuthokozisa uNkulunkulu oswakwa kwenza na? Uma ungazange kube bikho lutho olwenzayo kodwa sekudala uwezwa, namhlanje inkosi ila kuwe. Inkosi ikhuluma nawe ngqo ithi lowo muntu oweza lawo mazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo. Angazi ke umuntu kaNkulunkulu ukuthi ubufuna ukuba indoda enjani phakathi kwalamabili. Ufuna ukuba indoda eyisiwula eyakha indlu yayo ehlabathini? Ufuna ukuba indoda eyisiwula eyachitha izimali eziningi yakha indlu maqedane kwafika izimvula nezikhukhula zayiwisa na? Nquma ke namhlanje umuntu kaNkulunkulu, ake sikhuleke. Siyabonga ukwazi Nkosi ukuthi ukholo lwakho lufanele ukwakhiwa luqiniseke. Sifundise lokhu ke Nkosi ukuba sihambe ngendlela yakho ngoJesu Nkosi yethu. Amen. Ake siphinde sibheke lapha ukuqiniseka
nokubambelela eqinisweni komuntu okholwayo noma edibana naluphi uhlupho kulelizwe. Incwadi kaMathewu 26 siqale ukufunda verse 69 to 72. Kepha uPetro wayehlezi ngaphandle egcekeni. Kweza kuye intombazane yathi, nawe ubunoJesu waseGalile. Kodwa waphika phambi kwabo bonke wathi, angikwazi lokho kushoyo. Kwathi esephumele esangweni, enye intombazane yambona, yathi kwababelapho, lona ube noJesu waseNazaretha. Waphika futhi ngokufunga wathi, angimazi lowo muntu. Muntu kaNkulunkulu usalalele kule ndaba. Sizwa lapha ukuphika kukaPetro, ephika inkosi yakhe uJesu, ephika umuntu owayekade esehambe naye isikhathi eside, ephika umuntu ayesehlale naye cishe iminyaka emithathu. Kule minyaka emithathu ayekade ehlezi naye ehamba naye, kwakukuningi okukade kwenzeka phambi kwamehlo kaPetro okugcwalisa ukuthi lo uyinkosi yasezulwini ngempela, unguye othunyelwe uNkulunkulu, unguye futhi esiya kungena ngaye ezulwini. Wayenaso uPetro lesi siqiniseko ngoba ziningi izimangaliso uJesu ayezenzile phambi kwamehlo akhe uPetro. Uma singake sithi nje ukuthinta ezinye zezimangaliso, sizoke sikhumbule phela ukuthi uJesu wake wahamba phezulu kolwandle. Sizoke sikhumbule phela ukuthi uJesu wake wasuthisa izinkulungwane ngezinkulungwane ehlane zabantu, kwadla ngisho nesinedolo isalukazi, yebo bedla bethokoza. Konke lokho kwakukhomba amandla, kwakukhomba ubukhosi, kwakukhomba igunya nalo ukuthi uJesu uyinkosi. Kodwa empeleni engikuqondile namhla ngifuna sibone lo Petro esemphika phezulu kokuba ehambe naye, phezulu kokuba enze lezi zimangaliso phambi kwamehlo akhe. uPetro lapha umphika uJesu phambi kwabantu manje. Yini le ngempela eyayenza uPetro ukuthi esehambe kangaka noJesu ebese uyamphika? Sizobona phela ukuthi uJesu kwase kusondela ukuba kuthethwe iqala lakhe, alahlwe, ayobethelwa, abulawe esiphambanweni. Manje uPetro naye wayenovalo lokuthi engangena enkingeni naye ukufaka iqala kanye noJesu noma abulawe. Wayeseqala ehlehle zama ukuzehlukanisa noJesu. Wayeseqala ukuzama ukuzehlukanisa nalowo umlandeli kaJesu, wamphika. Uma simbona ukumphika kukaPetro, bengingathandi ukuthi sithande sikunamathisele kuPetro kuphela lokhu kumphika kwakhe, ngoba lo Petro sase siside isikhathi ehambe naye engumlandeli wakhe, njengoba kungenzeka namhlanje ukuthi baningi abantu abakholwayo. Yebo, kuningi abantu ababesukuma befakaza ngoJesu besho ukuthi bayamazi, kodwa ukuthi uma sekufika emathubeni athile lapho kubonakala khona ukuthi kukhona abamelene nenkolo yobuKristu, kukhona abamelene nalo Jesu, yebo baqashe, bengavumi ukuvela obala abantu abakholwayo, bangavumi ukuvela obala ukuthi yithi esingabalandeli bakaJesu. Yisi izindlela zonke lezo zokumphika. Lapho sibona ukuthi abantu bathi noma bekholwa kodwa kube khona izinto ezimbi ukuthi uma besemasithe bazenze lezi zinto kodwa bethi bangabakholwayo. Yindlela yokumphika phela uJesu leyo, ngoba yenza ukuthi abanye abantu babone ukuthi le ndlela yokuthi uJesu ufuna indlela elungile kumuntu iyindlela engesiliqiniso. Kodwa ke namhlanje umuntu kaNkulunkulu bengifuna uzibhekisise wena, uma uzibiza ukuthi ungumlandeli kaJesu, izenzo zakho azimphikini, emasithe awumphikini. Lapho uJesu ehlambalazwa awuqashi yini ungavela obala ukusukuma uthi yimi lowo engumlandeli kaJesu. Thatha isinqumo ke namhla ukuthi uzakwenza njani umuntu kaNkulunkulu. Ake sikhuleke. Baba wethu, sikhulekela ukuba usiphe isibindi kuthi nalapho kuvela abakuphikayo sivele obala thina esingabalandeli bakho. Sicela lokhu ngumsindisi wethu uJesu. Amen. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Ngumvangeli uDalisu kunene lo okhulumayo. Umlayezo omfishana lo wenkosi uJesu ngokulimi lwesiZulu. Ake sibheke
kuMathewu 28 kuverse 18 no-19. Sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. UJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphatise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele. Lapha sizwa uJesu ekhuluma ngamandla. Sizwa uJesu ekhuluma ngokuthi uphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Sizwa uJesu ezisho igunya lakhe. Sizwa uJesu eziveza ngokusobala kubafundi bakhe ukuthi unaliphi igunya. Uthi lapha kuverse 18, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Lapha uJesu abafundi bakhe behlangene, uthanda ukubaqinisa idolo, uthanda ukubamisa isibindi, ngoba phela ngalesi sikhathi uJesu kade ebethelwe, base bethambe bayozivalela ezindlini. Yebo, ngesizathu sokuthi babesaba izitha, nezitha nazo zijabula zifile zithi, yebo ufile uJesu obekuyena obehola laba bafundi, nampo nabo bengasabonakali. Kodwa ubonakala uJesu lapha evela kubo, evela ngokusobala ethi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Siyazi ukuthi ukuba namandla kuyinto esemqoka kangakanani. Siyazi ukuthi wonke umuntu okhona uyathanda ukuba nedumela lokwaziwa ukuthi ungumuntu onamandla, noma ngabe hlobo lunikelwa amandla, kungabe ngamandla okusebenza enemfuyo eningi, kungaba ngamandla nje okuphila ukuthi ungumuntu ophila kahle. Wonke umuntu uyathanda ukuba nalolu dumo. Kodwa lapha lamandla akhuluma ngawo uJesu ukhuluma ngegunya, ukhuluma ngokugunyaza kwakhe, uthi uphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Yebo, siyazi ukuthi zikhona izikhulu, yebo akhona amakhosi agunyazwe ngokomhlaba, bakhona abaholi abagunyazwe ngamaqembu abo ngokwamaqembu abo, kodwa banegunya maqondana nalokho nje kuphela. Kodwa sizwa uJesu lapha sengathi ukhuluma njengojikelele impela, ngoba uthi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Bekufaneleke ukuthi abafundi bakhe uma beza ukuthi uphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni, bame isibindi, baqine idolo, bazi ukuthi lowe esimlandelayo awusilandela inkosi yamakhosi, silandela umuntu onamagunya amakhulu, onegunya lasezulwini, yebo negunya lasemhlabeni. Umuntu kaNkulunkulu, ngifuna namhlanje ukusho ukuthi uma ubungamazi uJesu, ubungalazi igunya lakhe, bekhona abanye obuthembele kubo ngaphandle kokwethembela kuJesu, ngifuna ukusho ukuthi ushaya eceleni. Ngifuna ukusho ukuthi uhambe eceleni, awuhambi khona endleleni okuyiyona yona. Ngiyabaza abantu abaningi abaphakamisa abantu abaningi njengaba namandla, kodwa isimanga esikhulu esisitholayo asizwa kukhulunywa ngomunye, sizwa kukhulunywa ngoJesu. Phiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngubani omunye obengaphiwa amandla ngaphandle kukaJesu? Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Umuntu kaNkulunkulu, uJesu thina simlandelayo, silandela inkosi yamakhosi, silandela lowo ngempela onamandla ezulwini nasemhlabeni. Namhlanje thatha isinqumo-ke umuntu kaNkulunkulu, thatha isinqumo ukuthi ufuna ukuba ngumlandeli kabani. Thatha isinqumo ukuthi ubani ngempela kanti ophiwe amandla angujikelele, amandla asezulwini nasemhlabeni, noma ufuna ukulandela labo kuphela abaphiwa amandla emhlabeni kuphela na? Umuntu kaNkulunkulu, thatha isinqumo namhla ke sikhuleke. Siyabonga baba wethu ukwazi ukuthi silandele uJesu ophiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngomsindisi wethu uJesu siyacela lokhu. Amen. Ake sibheke incwadi kaLuka 15, siqale nje ukufunda kuverse 11 kuze kube 17. Lapho ngifuna sibheke khona ngokubuyela enkosini, usho ukuthi ngokuzisola komuntu maqedwe abuyele enkosini.
Wayesithi umuntu othile wayenamadodana amabili. Encane yawo yayisithi kuyise, "Baba, nginika isabelo sefa esiqondene nami." Wawahlukanisela impahla. Kwathi emva kwezinsuku engeyiningi, indodana encane yayisibutha konke yamuka, yaya ezweni elikude, yachitha khona imfuyo yayo, ihamba ngokonakala. Isisaphaze konke, kwavela indlala enkulu kulelozwe, yaqala ukuswela. Yayisikukhonza komunye umuntu walelozwe, yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yaluse izingulube. Yafisa ukuyisuthisa ngemdumba edliwa zingulube, kepha kayiphiwanga muntu. Kuthe sekusile kuyo, yathi, "Bangaka abaqashwa bakababa abanokudla okuningi, kanti mina ngifa indlala lapha." Amen. Manje umuntu kaNkulunkulu usathule ulalele kanye nani nonke. Sizwa lapha ngamadodana amabili, ikakhulukazi indodana engithanda sikhulumisane ngayo, indodana encane yahlala phakathi komzi kayise. Yayisinquma ukuthi izibona isifanele ukuziphatha, yazibona isifanele inkululeko. Yacela kuyise isabelo sayo, maqedana yajokola yahamba. Manje engifuna sikubheke kakhulu kuyisimo sayo ngesikhathi isizanelisileke ngalokho eyayicabanga ukuthi kuzoba kuhle nokuthi kuzoba impilo enhle kuyo. Isiphumile esandleni sikayise, yawushiya umuzi kayise, yahamba yaya ekudeni. Sizwa ke lapha manje isifike lapha yasaphaza lonke ifa eyayiphume nalo kwabo endlini. Yalichitha ayisenalutho esandleni. Cishe ukuthi ngisho nabangani basebeqala ukuyibalekela ke manje. Basebeqala ukusuka ke eduze kwayo. Manje ke siqonda kahle noma ke ungaqondi, kufanele ukwazi ukuthi abantu abangamaJuda bangabantu abangayithandi ingulube, bangabantu abangafuni nje ukusondelana nayo. Kodwa sizwa lapha ukuthi le ndodana encane yathola umsebenzi wokwelusa izingulube. Into eyakhula kwabo iyazi ukuthi ayifuneki endlini kwabo, kodwa uma isisekuhambeni ibonakala isiyalusile. Akucinanga ke lapho, kodwa ithe ilapha yahlasela indlala. Uma ihlaselwe indlala iswele ngisho nokuthi indlani, yayisifisa ukudla lokhu kudla kwengulube, kodwa phela khumbula ukuthi yayingenayo imvume yokuthi ngakudla lokhu kudla kwengulube. Isiswele ngisho nje nokudla okudliwa zingulube, yayenqatshelwe ukudla ngoba phela kwangaqondene nayo. Kwakulinganiselwe, kwakuyilesheni elilinganiselwe izingulube. Ake ucabange lo muntu. Awucabange lo muntu ophume nefa kwabo. Awucabange lo muntu ukuthi usehlupheke kangaka ukuthi useswele ngisho nokudla angahla kudle, kodwa ukhumbula kwabendlini ukuthi kwabo bekumuwe kahle, kwabo bekukhona ngisho nezisebenzi. Useyanquma uthi uma sibheka uverse lapha ukuthi uthe sekusile kuyo, yathi bangaka abaqashwa bakababa. Yebo, umuntu kaNkulunkulu noma ubusumfulathela uNkulunkulu, sekukaningi umshiyile, sesiside isikhathi wamshiya, kodwa namhlanje awulalelele verse 17, kuthe sekusile kuyo. Kusho ukuthi kwabuye emqondweni wayo, yathi bangaka abaqashwa bakababa. Nawe ke umuntu kaNkulunkulu namhlanje, noma uNkulunkulu usumshaya indiva isikhathi eside, mhlawumbe wakhula ngenkolo kodwa wayilahla, uNkulunkulu uyakumema namhlanje. Uyadingeka kuba usondele kuye, ake kuse nakuwe. Siyabonga ukwazi ukuthi inkosi izokusiza nawe namhlanje. Asikhuleke. Siyabonga baba wethu iqiniso lakho, siyabonga isimemo sakho nokusibelesela kwakho njalo ungadinwa yithi. Sicela lokhu ngomsindisi wethu Jesu. Amen. Namhla ke bantwana bakwethu, bengifisa ukuthi ke sikhulume ngokuveza amandla kaNkulunkulu ukuthi akukho lutho olungeke lwenzeke kuye noma izinto sezixakile. Ake sibheke ke uLuka 1 uverse 37 kuzobe 38. Luka 1 verse 37 no 38. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. uMaria wathi, "Bheka ngincekukazi yenkosi,
akube kimi njengezwi lakho ingelosi yamuka kuye. Muntu kaNkulunkulu, lapha ngifuna ukuveza ngokusobala ukuthi abantu bengaba khona emhlabeni. Ngifuna ukuveza ngokusobala ukuthi zingaba khona izihlakaniphi, bengaba khona abenzi bemlingo, bengaba khona ochwephesha nezingcweti. Yebo, bengaba khona izihlakaniphi ezikwazi ukusho ukuthi sesehlulekile manje, akekho omunye ongahle nzutho uma sekwehluleke thina. Kodwa bengifuna ukuveza uNkulunkulu umnikazi wezinto zonke emiphezulu, yebo phezu kwamakhanda akho konke engujikelele, njengalokhu ukuthi lapha uverse 37 ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu, ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Kuthi abantu sebehlulekile, kuthi abantu sebegeza izandla bancama, yebo uma ithemba labo lingekho uNkulunkulu basho ukuthi sesehlulekile, sesiyeka phansi. Kodwa namuhla ngifuna ukuveza ukuthi kukhona izwi lavela ngemuva kuba uElizabeth sekubonakele ukuthi sekunesikhathi eside engabathola abantwana. Yebo ucishe wayesekhulile ngokwanele ukuthi wayengabuya athola abantwana, engeke sabathola. Kodwa kuzwakala lapha uNkulunkulu ethumela ingelosi ukuthi ayomtshena ukuthi uzawuthola umntwana. Uma besho njalo sengathi uElizabeth uma sifunda akaneliswanga kahle, yebo ngoba wayeyibona ukuthi usekhulile. Kodwa ukuthi lapha ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Kwabamangaza, cishe kwamangaza noElizabeth ukuthi ngathi sengimdala ngengaka, ngaziwa ukuthi ngiyinyumba bese kuzothiwa ekugcineni sengizothola umntwana. Kodwa ke ingilosi ngathi ifika ithi ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Manje umuntu kaNkulunkulu ngifuna ukubeka esimeni sokuthi zikhona izinto obusudelile. Yebo uzibona ngisho lempilo yakho sengathithi umuntu ofana nomuntu ophelelwe yizwe, okanye ufana nomuntu omuka namagagasi olwandle, awusazazi ukuthi ungazibiza ngokuthi uyini. Kodwa ngithi namhlanje akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Kungathi abantu sebedelile, kungathi abantu sebesho ukuthi akukho lutho ongaphindulwe enze ngalo muntu. Lo muntu usegulela ukufa, lo muntu sekwehlule ngodokotela nezinyanga. Kodwa ngithi namhlanje muntu kaNkulunkulu, ngegama lika Jesu, lowo muntu, yebo leso sihlobo sakho obona ukuthi usugeza izandla ngaso, singavuka sime ngenyawo ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Yini pho namhlanje ubungeke uthatha leli themba? Yebo umisibindi nje uthi impela akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Zithi izinto seyixakile noma ngabe yiluphi kuhlobo lwenkinga olibhekene nalo, kodwa usho ukuthi impela nginethemba ngoba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu, ngifisa ukuthi manje ake sithathe ithuba lokukhuleka, yebo lokuthandaza, sithandazele lowo muntu, yebo isihlobo sakho ogulayo. Ngifuna ukuthi ke sithathe ithuba manje sikhulekele wena uqobo, wena osugeza izandla ukuthi cha Nkosi salo usungithatha. Yebo sengehlulekile kodokotela, ngehluleka lapha nalapha. Ake sikhuleke ke sikubeke enkosini. Nkosi yethu, nanga ngumlaleli namhlanje, nangu ehleli phansi ephelelwe yithemba, nangu ehleli phansi engazi ukuthi ufanele enze njani, nangu sekunesikhathi eside egula, nangu sekunesikhathi eside egulelwa isihlobo sakhe, ithemba lakhe seliphelile. Yebo usebonile ukuthi odokotela behlulekile, usebonile ukuthi ngisho nezinyanga zesintu sezehlulekile, mhlawumbe ngisho nabathandazeli abanhlobonhlobo sebehlulekile. Kodwa bengifuna ukusho ukuthi uma engabuyela kuwe athi Nkosi Jesu, nginikela kuwe ngokuba akho lutho olungenzeke kuwe, ngokuba uma umuntu esondela kuwe uyawuthola ukuphila. Amagama abantu abaningi abathandaza egameni labo sehlulekile, amagama amaningi ade wamemeze enethemba lokuthi yiwo angamsindisa asehlulekile.
ake uthathe ithuba lokusebenzisa elikaNkulunkulu igama uthi ngokuba kho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Amen. Sizofunda izwi likaNkulunkulu kuBahluleli 14 verse 5 and 6. Into sokhulumisana ngayo amandla kaNkulunkulu kumuntu. uNkulunkulu umphili umuntu kuba abe namandla. Wanikwa nguye onqoba zonke izinto. Ngesikhathi uSamson ehamba nabazali bakhe beya eThimna, kwaqhamuka ibhongo lengonyama. Siyazi sonke ukuthi ingonyama isilwane esibi esabekayo esinamandla ekubulala ngokusheshsha. Ingonyama yaqhamuka iza kuSamson. Umoya kaNkulunkulu wafika kuye ngokusheshsha, wayibamba wayidengula wayibulala yafa. Akazange abatshele abazali bakhe ukuthi ubulele ingonyama. Uma ehamba nabazali bakhe wabuya waya ukuyolunguza lapho ifele khona ingonyama. Wayifica sekukhona izinyosi. Wazitapha wadla. Waphathela nabazali bakhe wabanika nabo bathatha badla. Akabatshelanga ukuthi izinyosi uzitaphe esidunjini sengonyama. Kwaba impilo yakhe yodwa uNkulunkulu wafuna ukumsebenzisa uSamson endaweni yamaFilisti. uNkulunkulu wenza icebo lokuba athathe intombazane yamaFilisti. uNkulunkulu wasibona isizwe samaFilisti ukuthi asinalo uthando naye. Wabona ukuthi nguye uSamson azomsebenzisa ezweni lamaFilisti. Sibona izenzo ezenzeka kuye, kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayenaye zazingaphumeleleki izenzo zamaFilisti kuye, wayewanqoba. Uma sibheka namhlanje baningi abantu, abanye bebulala abantu, abanye begxeka inkolo, abanye ngenxa yemisebenzi yabo yobumnyama abangamkhonzi uNkulunkulu bengakholwa kuye. Umuntu ongakholwa ulahliwe. Njengoba lisho izwi likaNkulunkulu iSamuel 21 verse 8, abangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe namagwala nabo bonke abaqamba amanga esabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli ongukufa kwesibili. uNkulunkulu wayenayo uSamson kuzo zonke izinto azenziwa nguye. AmaFilisti ethi ayambulala ahluleke. Amandla kaNkulunkulu asebenza kumuntu wakhe okholwa ngeqiniso kuye. Izizwe zonke uJesu Kristu uyazibiza efuna ukuthi ziphendukele kuye. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababizwe ngecebo lakhe. uNkulunkulu ufuna ukuba kusebenze icebo lakhe emhlabeni kubantu bakhe bonke, bayeke amacebo abo. Nawe mama, nawe amandla ungathola ngokuba ulalela uJesu Kristu wenza intando yakhe. Nawe baba, nawe ntombi, nawe insizwa, nawe ngane, uma nje ukholwa kuJesu Kristu uyokunqoba zonke izinto. Amandla kaNkulunkulu abonakala kuSamson ngoba uNkulunkulu wayenaye. Munye kuphela ungasindiswa nguye uJesu Kristu kuphela. Uma ulalela izwi kaNkulunkulu leBhayibheli bese uyalenza, ube namandla, phenduka uyinikele impilo yakho kuJesu Kristu. Ushiye izenzo ezimbi nempilo embi nemicabango emibi. Umoya kaNkulunkulu uyadinga ukuba uthole indawo kuwe. Uma usubheka ucabanga impilo kaSamson nabazali bakhe, bona uthando kaNkulunkulu namandla akhe. Make sithandaze. Siyakubonga baba wethu iNkosi Jesu Kristu, lapho namsebenzisa uSamson ngamandla akho ufisa ukuthi anqobe emaFilistini. Ufisa ukuthi abantu babantu abathanda wena, esingathi Nkosi emhlabeni kwamagugu nomhlaba, izizwe zonke zingasaba wena zenza intando yakho. Amen. Sizofunda Roma 12 verse 1 no verse 2 phela nje. Ukuhamba okungcwele. Ngekho ngincenga abazalwane ngobele kwaNkulunkulu ubaninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kaNkulunkulu, kube ngukhonza kwenu kokuqonda. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqule
isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze niluhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Lapha abantu abakholwayo kufanele kube abantu abahamba ekukhanyeni. Labantu abakholwayo bayazi ukuthi uJesu Kristu sabasindisa banqoba. Ingakho manje sekufanele babe ngcwele, babe abantu imizimba yabo ihlanziwe indodana kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi umuntu kube anikele impilo yakhe yonke kuye, kube impilo ethandekayo engcwele, kube impilo ehlanzekile, kube inhliziyo evumayo. Ukuhamba okungcwele kuyamenza umuntu ukuthi azi ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu uyazi ukuthi akufanele nakancane bekhona isikhathi lapho elahleka khona noma eduka khona. Ngoba ukukhonza kwakhe uyazi ukuthi ukhonza uJesu Kristu. Uma sibheka lapha emhlabeni, silapha ezweni, ziningi izinto ezenzekalayo ezilahla ingqondo yabanye abantu. Abanye uthola ukuthi abahlolisisi ukuthi bayenza yini intando kaNkulunkulu, bayakwenza yini okuhle, bayathandeka yini uNkulunkulu, bayakwenza yini okupheleleyo kwempilo yabo phakathi kwabo noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi umuntu acabange bese impilo yakhe yonke ibonakale ithandeka uNkulunkulu. Abangcwele bakhe bayazigcina nomubi akabathinti. Abangcwele bakhe bayazi ukuthi basinqoba isono nsuku zonke. Ngoba kusho ukuthi mawuhamba ebungcweleni kuphela ngesikhathi into enikela khona. Cha, nsuku zonke ufanele ulwe nesono, usinqobe isono. Umphilele uJesu Kristu ubonakale ungcwele, ubonakale ukhonza uNkulunkulu ngendlela ethandekayo kuye. Kanti futhi ufanele uqonde wazi ukuthi uphila lapha emhlabeni. Lezi zinto ezisizweni, lezi zinto ezingalungile, lezi zinto ezidukisa ingqondo yomuntu, uqaphele zingabusi empilweni yakho njengomntwana kaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu bahamba ekhanyeni. Abantwana bakaNkulunkulu iyabonakala imisebenzi yabo yaNkulunkulu kubo imihle. Abantwana bakaNkulunkulu bayazi ukuthi isono singukufa. Ingakho kufanele bamphilele uJesu Kristu empilweni yabo. Babonakale bengcwele, babonakale bethandeka, babonakale bekhonza ngeqiniso, babonakale bengangabazi. Bayahlolisisa futhi ukuthi mabelibheka izwi laNkulunkulu lithini lona empilweni yabo. Ubaba, umama, uyintombi, uyinsizwa, uyiqhegu, uyingane, ufanele uhambe ebungcweleni bukaNkulunkulu. Bonke abantu abahamba ebungcweleni bukaNkulunkulu, uNkulunkulu uyathokoza ngabo. Kodwa laba bantu abahamba ebumnyameni abasoze babangcwele kuba kukhona izinto ezithile abasikhonzile, lezi ezibenza ukuthi banganikeli impilo yabo ebungcweleni bukaNkulunkulu. Make sicabange ngesikhathi uJesu ekhona lapha emhlabeni. Uthi loyo ongithandayo makathwala isiphambano sakhe angilandele azidele. Ukusidela komuntu ukuba ngempela lokho kwenzayo kubonakale ukwenza ungangabazi. Ukusidela komuntu kuyilokho kuba umuntu athe lapha ezweni ingqondo yakhe kube ingqondo ebuswa umoya kaNkulunkulu. Hlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, wenza okuhle, ukujonge, thandeka kaNkulunkulu, iba nguye umuntu ophelele ezweni lakhe. Kuba izwi laNkulunkulu linamandla lijula ejuleni inhliziyo yomuntu. Amen. Baba wethu uthandekayo, uma wena ufisa sihambe ebungcweleni sibe ngcwele, sisaphila silapha emhlabeni, sidinga ukufundiswa nguwe, siholwe nguwe, ngoba Nkosi yakho esenzayo amandla uma singenawe. Siqinise usibusise ngoJesu Kristu. Amen.